Ebukhosini ninjani? Umakhosi uMkhize okhulumayo. Yazi kubalulekile ukwazi imvelaphi yey'mpande zakho. Kubalulekile ukwazi iy'mpande. Uma ngikhuluma ngempande-ke manje sengikhuluma ngempande le yomuthi. Kubalulekile ukwazi ukuthi abantu bakini abangasekho babesebenzisa nhlobo yini yesihlahla. Nhlobo yini yesihlahla ukuze nawe uzothi mowuthinta sikusebenzele. Ngoba kwesinye isikhathi akusebenzi ukuthi ubone umnganakho noma umakhelwane noma inyanga yakayibani bani isebenzisa leso sihlahla nawe bese uyagijima uyasisebenzisa. Kanti kuwena angeke sisebenze ngoba abakini babengasisebenzisi. Kubalulekile ukwazi imvelaphi yempande yethongo lakho noma yedlozi lakho eliphila kuwena.